ngoba ngani ke futhi kana ukuthi ngoba ngizana ngiyelala nje akukho incane lesikwete ngingedezi kuyo abakhanyele abaskipanga bakhiphe konke sasukudinga bese ngithena ke mina ke ngoba ngikhuluma nje mina wamangele ngumkhulu wayo ingane ilo yise wayo noma ke phela ke baba ke akashonanga wamngane negokhula phela liyana ezule mathematika Kita baba mangele lesikhulisile taqeda isibuthe kubuya nokuthi baliphuthi bongo sakhe wakadloma phela kulabo kuthiwa uhodi nangwe mangizwa nami isithathe phezulu zakhona ilokho nje ngizokusima isibongo ukuthi ke nathi bukosi yami ngizana ngokuthi ukwenza besimthishile ngantonepho futhi ke bese bonga nanizana nedegama lika Jehova ngoba ukuze kwaphikele lesikhathi esesasivele isizana sesendela ngeke ngiqhubeke nokubongela ukuthi ke ngathi ngoba abantu abangazi kodwa abaningi bangazi ukuthi lokhu mayo uzana undaba zabantu igama ezalobani ezalo uzinde ezalobani ezalo ulokuzana uSimon ongelamayo umafuthenja izibongo zakhe igama uThembile ngoba kunomuntu yitsho ungathemba ngoba bangilibekela ngiyoza ngiliphica umuntu wamlekayo uthi akamelele ngokuthi ngiyalena ngiyahakasekho lapha sibonga ke thina abakamangela ukuthi ngokuthi lento abangwana bamangele bayiqala futhi bayigcina masicela ukuthi ke egamini likayise nelendodana nelikamoya ubongcwele kube ngunaphakade ingabhidekanga lo lana kodwa nginethemba lokuthi into ebonjwe ekholwa uzana uJehova hayibhidli ngoba isuka inetwala ngiyabonga mina Yabuza kulena isenzo lakithi yabuza ukuyizwa izwakalini
Uyabuza umthetho ukuthi umakoti lo makoti Manqele Ntombi kaNqele njengobizela amasana kovuma nje eyamthanda yini na Over to Mshana. Ntombi kaManqele njengoba sizele amasangweni nje akavuma ukuthi ngempela uyamthanda na Senyamethemba ngekadlale Thando lwakhe nginothando lwakhe senyamethemba ngekadlale
ngende manje ngeke umsebenzi afanele siqhubeke nayo ngicela uhambo hleli ucela uhambe amen Kahleni kancane umsindo. Umsindo asodinga umsindo. Good done everybody. Siyabingelela ekhaya. Ninjani? Siyaphila. Unathi siyaphila. Nibahle nezwe. Ngoba nisithathela udadewethu. Iphathe kahle ingane yakithi bandla Nkosi yami. Ngiyazi ukuthi ubaba wakhe uzomthatha. Isicelo sami sinyeke la. Isicelo sami sithi ngiyaxolisa ukukhuluma nani ngibe ngisebenza kodwa manje ngenzela isikhathi. Ngizonibiza nibe baningana. Manginibiza futhi ngizocela ukuthi ningaphakami namacansi. Noma icansi angisho njalo. Ngizonibiza nje ngendlela engizonibiza ngayo. Uba kuyi-mix masala seniyosixolela ziningi. Baningi nani. Late khate. Nanda phayicele ekhaya. Ngizonibiza nibe baningana kodwa sizolekelelana. Kunendlela ekuthiwa senze ngayo sokwenza ngaleyo ndlela. Socela ukuthi sizwane nje kulapha. Kube nediscipline. Kahle. Ya, ake ngisho kanjalo ukuze kube lula. Bosi ngizongilekelela dlala amacansi. Sibone ukuthi senze njani. Ngizosho ngizomusho nibe libheke endubeni labantu engizobasho. Majiyane. Kaningboleka isihlalo. Kaningboleka isihlalo. Uqala siboleka isihlalo. Ubani ozolandela ebelunga sisi? Kuba umkhulu. Umyeni. Umkhulu umyeni ngiyambona lapha. Isontshe ngithi. Yebo. Isicamelo nengubo. Ubaba kaMkhwenyana. Umamezala uzoba icansi nesponge. Umamezala. Ngicela isponge lapho kumamezala. 1 2 3 Umkhulu uzohlala esihlalweni. Kune tray elapha ya elingena kumkhulu. Khona i-tray. Ngibelekeni isihlalo bakithi esodwa. I-tray hamba nami. Ngicamela nengubo ngithi. I-tray. Ngicamela ingubo. Kumkhulu. Umyeni. Umkhulu umyeni. Ubamajiyane. Uyena umyeni. Uzohlala ngokuthupha nawe. Okay, ngiyaphinda futhi. Ngicela ugogo uMajiyane. Umkhulu umyeni ukaMajiyane ula umkhulu. Umkhulu ukaMajiyane. Leyile Wena uvela lapha. Mina ngichaza lapha. Ubaba kaMkhwenyana. mama zala ngoba la ukhokho Majiyane. Manje usibalekela ukuthi umkhulu ulale phansi. Ubalo. La. Okay. Mkhonyana njalo Baba Mkhwenyana. Nami. Live trailer la. Nomcamelo. Nengubo.
Mama Menzi ingubo nenduku neduku iduku lilapha eplastikini leya Umama kaMenzi uma wakho lona uma kanana futhi uma kade sekuphelele ngiyacabanga mntama eva ngawo seningakhululeka-ke kodwa niyakuya ngala ogcina imeli umkhulu angimboni asimbonanga umkhulu ogcina umkhulu ukhanyile umkhulu khanyile asimbonanga naye ngiboyana bathe umkhulu umyeni bathe umkhulu umyeni bongani umkhulu khanyile oh umkhulu ukhanyile hawu bongani unjani omelwe umakabaya omelwe umakabaya makabaya wena osekuqaleni makabaya wena osekuqaleni umakabaya owesibili ubaba kaThando ola mase kuba ubaba kaNtuthuko ubudila kwenzeke njani uye asebe kwemakodwa senza abantu okay awukoti wele ngawo injalo usacela umavuma Zuma une angithene ngothemba Hlakanipho Umbuzana uqoli makafunda mase kuba uNtoko Uma kaNtando eqaleni okuthuma Ntando la ufuna wafunda nani
Segama lina njalo. Nakuba mafunda. Wakati awinga. Wo. Awabuda usayizama. Sesemalo kanjalo umuzi yabonga. Usisipho, uNtuthuko, uSibonga, uLungani, Ongishaya. noNtokomo. Ongiphi. Hawu nawungishaya nawo, ongishaya. Sezingani? Umkhongi ubaba uCebekhulu umkhongi ubaba uNgubane awu niyabona izandla idlula ikhanda kuba umama umfundisi NF Ngema kuba usisilindiwe no 200 rand wami yazi uthi ekseni bandla sithe sifika abadideka abala ekhaya oyedwa wabo imali yami akakanginikezi kodwa sengimbathisile ngiyacela 200 rand wamhlale la kubona wonke umuntu ngoba nikhomba umakoti ongesiyena ngitshengisa ukuthi animazi babuCebekhulu angizwa hayi umbuliswe yinina hayi nina umkhongi babuNgubane umkhongi babuCebekhulu ngala umkhongi babuNgubane la Amen. Kami. Please, ngangibangela umsindo. Imini otelephelayo ke manje. Utelephela wagcina. Wena ngethi sithanda Nami ke ngitholele wami la. Uye lo engizombesa lo. Angithi kakelani phela uthi ubani lo mina ngifuna nikagele manje ukuthi ubani hayi ngiyangibona ngigqoka ingubo emhlophe nami ngizoshada meshekhaya nje ngimeshekhaya kunomuntu ethi uposition la ekhaya
Tatake ngicela uposition. Ngithatha konke namaqanda. Angifuni ukuthi izinja igodole ebusika. Yibona layo bhathani. Izinja zala ekhaya. Kahle uposition ke mabe ngingamazi kulabo abangamazi inja yala ekhaya. Yona le. Ngoba ngifuni igodole. Ayinagodole nayo ngicela imbathi. Ngeke niyithatheleke inja yala ekhaya. Ngani wathathana amacansi ukuze singeleke endima elandelayo siphume sihambe bakwethu. Ngivumeleni nonke bobaba ngivumeleni nonke madlozi
Lemfundo yakho ayibeke eceleni mntakababa ushayisa kudala we ukhiye njengoshaka leyo mali yakho ayisibe kancane mntakababa ushayisa kudala we ukhiye njengoshaka wathanga izinqume